Hey, Samuel. Eh, khehleleza umzo lapho Samuel. Ya, nayo yonke le team le yamadoda unawo nabanye abangakithi le eZimbabwe abangama security wenu lapho. Nalo mdala nomfishane lo awoyifaka isudu ngalelalanga ningikidnapper nina. Ngambona nama photos wakhe kabulawa yena nifikile. Ngiyanazi ukuthi ngoba nina ningikidnapper. Kuyikuthi anginasikhathi senu sokulokhu ngilandelana nani umsebenzi wami kulapha abantu kumele ngakhe ishrine yami lapha. Kodwa mukani into ezenzeka kimi. Angalitshela ukuthi ngathi mina nginomuthi nibuye nizofuna kimi lo muthi loyo. Kehlalezi ukwenzani insika lapha? Yes, ngicela amaphepha ngicela yonke lento leyo. Ya, umuntu khona ngantshela mina ngathi manifuna impi nami. Asitholaneni ngomuthi hayi lokho ningikidnapper. Ya? Kunjani makunje? Kunjani madoda makunje? Ha? Ningikidnapper nanithini? Ngidlimali zabantu ngiyenzani? Bathini manje? Bathi nenzani nina lapha? Wena Ixoki Holdings. Angithi bazuvele washo njalo sesikwazi nanokuthi ubani. Ya? Kodwa nginandaba nani ngeke lokho ngilandelana nani mina ngithi hayi. Asidobhane khona kapho. Thatha nani nina notho mina ngihlelile njengombukeli ngiyabuka nje. Mina nginomuthi madoda. Mina nginamandla asabekayo kudala ngule ndima imizi yama president ingenile emazweni amaningi. Eyama minister osomatekisi. Yeah. My powers are undisputable. And no match with nobody. Not inyanga, not prophet. Not in this time of the living.